Nasithinte indaba yesinyama. Kunomuntu othola ukuthi muhle uyasebenza usisi unomuzi unezinto zakhe kodwa lutho ukuthola abakhwenyana ubhuti lutho ukuthola intombi uma imtholile bayaqhubha leso sikhashanyana behlukane mhlawumbe emshile nengane impilo kuye nje ayihlangani kahle akwakheki ngabe udokotela engakwazi ukungisizela lolo hlobo lomuntu mayekho kuba kuyenzeka mihla namalanga bafika abantu abanjalo kodwa siqala kuphi na siqala ekuhloleni ngibuka ukuthi yini imbangela edala lokho ukuthi kwenzeke lokho kumuntu angilaleli ukusho kwakhe bese ngenza lokho kodwa ngiqale ngihlole bese ngiyabuka bese ngiyakuthi oh wena bhuti kuphambana la nala so indlela engafanele ukuthi usizakale ngayo ngafuna siqale senze u1 no2 no3 bese uma uyakhona ukwazi ukuthi ke sesiqhubeka nokukusiza abanye ke baye bathi yazi ngihamba ngisebenza ngama truck ngihamba le kodwa ngishiya umuzi wami unkulunkulu anginalo ithemba wemfowethu ngikhulume ngiyaxolisa ukusho lento engizoyisho yazi ngithi ngikhulume ngithi uyabona ingidi mfowethu nje obuyibona nasi ingidi uyabona ingidi le u30 rand moyithenga esitolo mkhulu ngiyaxolisa ukusho lento engizoyisho ngithi yazi kwenye indawo umdali wageja kancane kwangakhiye wageja kancane umdali wangenza njengabelungu sometimes abelungu benza okuhlakaniphile ukudlula umdali ngiyaxolisa ukusho nje bazongizwa abantu ngishiso yini yabona le ngidi le noma ungathenga isikhiya ungathatha isikhiya esifana nale uthi uzovula la ngeke kuvuleke kwenziwa yini lokho kwenziwa abelungu kodwa umdali wenza umuntu wenza umfazi umkhiphela inkomo ezu11 kodwa kanawo akakhiyekanga uyayibona nje lento uzoyikhiphela inkomo ezu11 ayinakhiya yokuthi uyikhiphe nami nje unkosikazi wakho uma ngikhuluma ulimi lami lazwakala kahle singavumelana kodwa wena ukhiphe inkomo ezu11 angumjezisi ke kodwa kumdala kulokho indlela naye wayiqonda ukuyibonakalisa ukuthi yena mkhulu wazi ukwenza okuhle nokubi so zikhona inkinga efana nalezi ethinta abafowethu kuze kubhidlike imizi kubhidlike imishado hayi ngoba sisuke simenza isiphukuphuku umuntu kodwa siyawenza umuzi womuntu afika athi bamuthemba ngicela ungikhiyele umuzi wami ngoba ngakhipha inkomo sisuke singambulala uyafika sisebenza ingidi siyobethela umuzi wakhe umfazi wakhe amfice njengalokhu wamshiya ngoba imizi iyabhidlika ebese bangibuza ke baba uqwabe bathi pho mase ngimkhile ngukhile umuzi wami mase ngifa kuyosala kwenzakalani ngokushona kwakho babuqwabe ngale nkathi usushonile wena kusuke sekufe yonke idili iyayenzekile akasali umakoti wakho enenkinga ifuka ukuthi asemncane asengasala phathwe ngoba umbuza baye bangibuza ukuthi sengukhile ke emva kwalokho usala phila kanjani ngihamba nayo mawuhamba wena uhambe nedili yomuntu uyasala lo enjalo eqhubeke nempilo cha dokotela asivalelise ngenxa yesikhathi baba bengicela siphinde sikhumbuze abantu ubaba ushumi lamakati utholakala kuphi inombolo zocinga atholakala kuzona baba ushumi lamakati utholakala idolobha lami liseMangosi Mangosi kodwa la elalini zami basho njalo ngesixhosa bathi kuseyilalini elalini zami kusephela ndaba inombolo zami engitholakala kuzo enye yazo 076 18 37 016 eyesibili ithi 065 075 33 45 kunjalo ubaba ushumi lamakati ephela ndaba izinto ziyamxosha kodwa zazi ukuthi zimxoshelana cool ngabe unazo izinsuku zokusebenza la ekhaya kulamula ukulala la ekhaya alukho usuke ngithi akusetshenzwa ngalo ngoba angisebenzi umlungu futhi angikazi ngisebenza umlungu selokhu kwathi inhlonje ngisebenza lo msebenzi 1985 ngithatha umsebenzi 1985 ngiphuma esikoleni so anginakho ukuthi kuba ukuthi nje sengiyabuka ukuthi ngikhathele mhlawumbe kuleli viki angifuni ukusebenza kakhulu bese nginciphisa lapha
ukuthi angisebenze ngendlela ezokwenza ngingakhandleki. Kodwa manje ngifuna ukusebenza ngenze ibheji ngiyavula ngivulela ibheji babe baningi abantu egcekeni mangikhathele ngiyanciphisa. Dokotela ake sithinte ngiyaxolisa ukukuvala. Ake sithinte la endabeni zokuvulela umuntu umsebenzi. Very good. Mosikhuluma ngokuvula umsebenzi umfundisi benebandla lilikhulu kwaqhamuka omunye eceleni afika wavula nje lapha ibandla. Baphuma ngapha bangena ngapha. Omunye athi hayi mina kungakathwasa ubani kungakalaphi ubani bengisebenza kwanedwe kwalapho sibani bani angisakhona ukusizakala. Athi omunye mina isigubhu sami saseMozambique sasengisebenzela kuqala. Manje sekunzima sengiphila ngokunana abafazi omunye uthola sohambile makuyindoda uthola ukuthi mawumuntu esifazane mhlawumbe usegcine nje usephila lempilo le ephansi kakhulu sehamba uyahlala ngihamba uyahlala indumba seyazi yakhiwa kuphuphile umuzi basizakala kanjani ubani? Very good. Ikhona into efana naleyo mkhulu. Uyabona phambi konyaka ophelile. Yebo. Angifuni ukukhohlisa ngiyaxolisa ukuchaza into efana naleyo. Kodwa ukukhuluma ngelinye enye inkampani. Ikhona inkampani eke yaza yakukhipha lokho. Ukuthi naku kuphambana abafundisi kaBabushumla Makati. Ngiyaxolisa ukusho nje ukuthi kukhona inkampani eke yakusho lokho. Ngiyaxolisa ukusho kanjalo. Iso lezo like lakukhipha lokho lathi Nkosami nakho manje abantu baxabana abafundisi baphambana egcekeni kwenzakalani. Ngisho abafundisi mntaba. Hayi masingabizanga amagama Angibizanga amagama. Okay. Ngisho abafundisi mntaba bayasizakala. yini ikhaya labo leli baye babuzana ukuthi wenza njani khona uzosinika khona ukuthi cha angininiki lutho eliyobula anigqibi lutho esontweni. Mina ngenza wena wenze ukuthi ungaphumi uhambe uyogqekeza ungabi yoba isigebengu kodwa wenze ukuthi umsebenzi ushumayela abantu nawe udlile. Oza kwethu bafika la ekhaya ngibenzele inqwaba ngeke balungisele umsebenzi. Balungisele umsebenzi ngibavule umsebenzi bahambe bayosebenza. Bengalamba abantu ukhona ushumela. Bengalambi mfowethu abantu abafike umsebenzi ukhona. Mina kahle kahle angibekele nje Nkosi. Umubone umubuka umuzi wami. Ngiyaxolisa hayi ngoba ngithoma. Angisakhathalele imali nakuthini kanjani. Sengakhile uyabona nakuhlala onesa othisha hlala isaka anginayo inkinga yesaka. Kodwa esengudinga kakhulu engisaqhubeka nabo udumo lokusiza abantu abasiza. Abasizakala abantu. Lokho kendlela ngisenandaba kade ngayinqoba indlala. Sengayihlula nje indlala. So kumele siyixoshe nakulemizi. Ngamanye amazwi sengixosha kwabanye abantu indlala. Kwami nje ihambela le kudini. Uyabona. Dokotela ngenxa yesikhathi asivalelise babukele emakhaya bukele kuphi la kufika khona le video inombolo zika dokotela zobe ivela la escreenini. Ngicela ukuthi ulike ufollow usubscribe dokotela amagama okugcina uvalelise. South Africa salani kahle uBabushumla Makati njengoba sengike ngasho ngifonelani anginankinga ifoni yami 24 hours ayivalwa akukho ukuthi ungifonele ebusuku ungifonele kuphi enye into bese ngicela ukushiya yona ukugcina ephakathwana. Ethi kunabantu abathatha ama-video ami anje bawasebenzise bese befaka inamba zabo. Inamba zami nje kade bayintshontshe amafoni yami sengawafaka contact onke. Abasakwazi manje ukantshontsha sebantshontsha ama-video ngikhulume phambili qede ba-edit inamba zabo. Ebese bathi abantu abakhokha imali ko-Shoprite engivalelisa ngalo bakwethu ningavumi ukuthi abantu bathi fakani imali komaphepha ko-Shoprite. Umfakela kanjani udokotela ungakazi umbone ungafikanga ekhaya la ningakwenzi ngisho njalo ngoba nibuya kimi babumthembu sebangirobhile kodwa bengibona isithombe sakho ungamkhokheli umuntu fika ube nesiqiniseko sokuthi uyena ngempela uBabushumla Makati ngoba nangu ngiyangibona lesithombe. Kodwa mawusufike kumuntu okungasiyena lo oyimina nawe uzokubona lo. Okusho udokotela inkulumo aziqedwe efonini la ekhaya. Aziqedwa inkulumo sengayikhuluma efonini okunye kwesibili bathi abantu manje sikuzwile Babushumla Makati ukhuluma kodwa sitshela ukuthi iprice cha asikhulumi ngama price la. Sikhuluma ngokuthi uBabumthembu umthola kanjani. Bese yini akusiza ngayo. Bese siyafika ke sizohlala phansi sikhulume ngalonto leyo esuke sikhuluma ngayo. Kodwa nje abantu ngithi phakathwa mabangakhokhi imali bayifaka ko-Shoprite.
Isizwe sakithi ngizwile uwakushumula amakati akakufakeli imali. Wena uxhumana naye ucingweni nixoxe lolu daba lolixoxayo ufike ekhaya esigodlweni kwashumula amakati usizakale. Siyabonga. Very good.